families baya kumkhosi wephasika. Mhlawumbe ngicela ukubuza ukuthi ubaba nje what angathini kubo especially bangathi iphasika abantu ngingawaphatha kahle bese alungiselela ukuya khona bese bekhumbula ukuthi kunempilo emva kwephasika njengoba kunempilo before long. Yes. So would you have any 3 safety tips that you can think of ubaba anawo? Uqala ngathi test your systems. Okay. Ukuthi asebenza kahle uvale uarm if you've never armed your system isikhathi eside ngiqikelele ukuthi uyakwenza lokho uyabheka. Esibili safety ukuthi njengoba bengingasho kathi yazisa umuntu ongaze umthembayo ukuthi awukho. Well eyokugcina ngci yazi security company yakho ukuthi awukho mhlawumbe for how long so that they can always check for safety precautions. I'm sure abantu are curious ukuthi ubaba uzoya mhlawumbe esontweni this weekend noma nje ubaba uzoyiyeka idlule le phasika abone kwenzayo. No, ngimenyiwe kwezinye indawo. So I have to honor that. I have to honor that. Funa ngiye. Yeah, baba. Yeah, angifuni ukukhuluma kakhulu about the actual event. For sure. Because umqondo wami noma umbono wami uhlukile. Kodwa I'm invited to it. Yes. I'm invited, so I will visit. Yes. I won't say where, but I will visit somewhere tomorrow. Yeah, so if I'm as well somewhere, and I'll see Gucci. There's quite a lot of invitations anyway, so we'll see Gucci, you know. Yeah, no. But just the last one. Baba mayikhuluma ngamazwi ayizikhombisa ngikhumbula young people bahlezi bethi not just wash wathi unxaniwe so ke ningasblame nathi masinxaniwe. But just the last one, baba again.